Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Zimkhalele ngamasongo kaSigonyela isagugu esineminyaka engu-62 eLimpopo eBolobede ethizaneni esibulale esinye isaguga ngento ecijile esiphongweni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibiza intatheli eka-YouTube. Sife ujuqu isalukazi eshawe ngesinye sakamakhelwane ngento ecijile esiphongweni phambi kwabantu. Umsolwa oneminyaka engu-62 ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela emva kokubulala uzakwabo oneminyaka engu-82. Kubikwa ukuthi umufi uye kamakhelwane wakhe ngenhloso yokubingelela abanye abantu abakade befika egcekeni. Kuthe kungazelele umuntu ekuthiwa umufi uhlaselwe umsola omshaye ephindelela ngento ecijile esiphongweni. Kubikwa ukuthi ubesewa washona ujuqu. Okhulumela amaphoyisa esifundazweni Limpopo Brigadier Hlulani Mashaba uthe amaphoyisa abikele ngalesigameko abe sephuthuma khona yilapho efike akhonjiswa khona umgila elele phansi kugcwele igazi. Kube uthe uqhube wathi ubelele phezu kwegazi lakhe ebeligcwele phansi amanxeba avulekile esiphongweni. Kube ukuthi abosizo oluphuthumayo bafike bamhlonza bamthola njengomuntu ovele seshonile khona endaweni yesigameko. Uchaza okhulumela amaphoyisa uMashaba. Ukhomishana wamaphoyisa eLimpopo Lieutenant Thembi Hadebe unxuse emphakathi ukuba evikele abangakwazi ukuzivikela emphakathini okubalwa kubona abantu besifazane, izaguga nabathandana nobulili obufana nabo. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesigameko. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evedweni elandelayo.